Njengoba izinto zimabheketwane kuKhozi FM kulandela ukwesula esigubhukane komphathi wezinhlelo uPierre Maseko Pinqose ngenyanga edlule nomphathisiteshi uSibongi Ngcobo ngoLwesithathu. Abayisezilomo zalo msakazo bazohloba udlobo ekhasini ngokuxoshwa kwabo. uLinda Sibiya noma kuLinda Mr Magic Sibiya noNgizwe Zolutshama Mchunu bazogunyuka konke ngobuhlungu ababuzwa ngendlela abaxoshwa ngayo kulesi siteshi. uMr Magic uze-ke ahlengezele izinyembezi futhi-ke anqunqe nasebusweni uma echaza indlela axoshwa ngayo. Wayengumphathisiteshi kulo msakazo uMnumzane Bonga Mpanza. Le ndoda yazama ukungibulala nokuqeda ngomlando wami, kusho uMr Magic kuMazwibela esizini lesibili yohlelo olukhonjiswa kwiShowmax kuMzansi Magic i-Unfollowed. Sekukaningi uMr Magic ekuveza ukuthi indlela axoshwa ngayo nguMpanza Okhozini yaba nobulwane ngoba-ke wancisha ithuba lokuvalelisa kubalaleli ekubeni noma-ke asebenzele ukhozi ngokwethembeka nangokusikhandla. Abasakazi babengaconsi phansi kulokhu bazobeke bephewa ngemibuzo noma-ke uspeech mzwawumbe ongene-ke endaweni umethuli wesizini 1 lolu hlelo uThembekile Morototo. uNgizwe Mchunu uzakhushukele ushukela uma-ke seyexinwa uspeech ngemibuzo, kanti kunesiqephu lapho-ke kuvezwa khona isigameko lapho uNgizwe ayekhwela-ke edilika kubasebenzi basebhanoyini eFlysa Farm. Yileso sehlakalo esenze uNgizwe wavala kunomphela ekubekeni umcondo wakhe emabhanoyini ale nkampani ngoba-ke ecatshangela ukuphepha-ke kwabagibeli. uNgizwe wakhonja indlela-ke kulesi sikhondlakhondla somsakazo ngo-2018 emva kokusolwa-ke ngokupotshozela imithombo yabezindaba izifihlo-ke zokhozi. Ijazi lagcwala umoya kuMr Magic ngo-2014 ngenxa-ke yezinsolo zokuthatha uxhaso lwemali ekudom, kodwa-ke wagcina-ke ngawenzanga umcimbi ayelufunela wona. Noma-ke sekungumlando ukuthi uMr Magic noma-ke uMr Magic wagcina-ke emsulwa inkantolo yaseGoli ebhekene namacala okukhwatshaniswa kwemali. Njengamanje uMr Magic useyilungu-ke le-EFF, ulingisa-ke kuZalo abuye abe ngumphathi wesikole sokusakaza kuMzansi noma-ke iMzansi Broadcasting Academy. Usegxile kakhulu noma-ke kakhulu kwi-TV njengoba-ke buye ethule uhlelo lwezingxoxo umshado onzima nomnakwethu e-Reunion nakwiMoja Love nakuMzansi Magic. uNgizwe usabonakala-ke ephethe izihlelo emicimbini yesintu phela, kodwa-ke usake wasebenza noDr Khehlelezi kwiVuma FM. Lezi izinsizwa zaKwaZulu-Natal eziyibekile induku ebandla kulo mkhakha zizobe-ke zisina sididilane kwi-Unfollowed nabanye-ke osaziwayo kuleli ungumfundisi osaqedwe enkantolo ngecala lokuhlasela esikoleni uPastor Mporo. Umrapper kobuye ejele ngecala lokubulala umkakhe uPeach Black Afro. uMel V John we-Real Housewife of Pretoria, umethuli-ke wezinhlelo zethelevishini owaboshwela-ke ukushaya noma-ke uBoyti Thulo, noma-ke uButch Bikwa kanye-ke nomrapper oyindodana kaBrenda Fassie, uBungani Fassie.